uJesu Kristu inkosi babsibande. Ngiyabingelela nje konke abazalwane nakumama wethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukubonga uNkulunkulu Baba osimelayo njalo. Ngibonge kini ngey'mfundiso zenu nakwazalwane bonke ngobufakazi uNkulunkulu asuke benzele khona. Umama kakhulu naye osisizayo Baba kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngempilo yenu nonke abazalwane. Ngiyabona engenelela nakuyami impilo. Ngiyalibona igama elithi uJesu Kristu inkosi lingimela. Na-decide ukuthi angenze ngikwazi nami ukulisebenzisa uNkulunkulu emsebenzini wami kakhulu. Ilapho ngizobonga khona uNkulunkulu ongenzela umusa. Ngenza i-transfer ngisuka ku-school A ngiya ku-school B. Ngiyi-admin clerk esikoleni. So uma ngabe ngiyama-admin clerk umuva iphosta ayisali since ama-admin engasakwazi ukuthi aqasheke. So manje bekumele-ke uthisha omkhulu wami abhale incwadi asho ukuthi is aware ukuthi njengoba ngihamba angeke aze abe nalo i-clerk, ngihamba ne-post. Baba ngimbonela uNkulunkulu engenzela umusa. Uyabona uqale wanwa ikhanda ngabona ukuthi kushuthi ayikho possible le transfer engiyifisayo ngoba ngifisa ukusondelela ngasekhaya eMondlo, kanti mina sengihlala e-Vryheid. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu Baba. Uthe nje lapho nje wavele wavuma wayibhala incwadi Baba, ngahamba ngaphuthuma ngayihambisa e-district. Ngiyabonga, mhlawumbe kuyinto encane kodwa kimi kukhulu because ngiyastrugglisha kakhulu nangabantwana. So kuzoba lula ukuthi ngisondelele ngapha ngasekhaya. Ngicela ukumbonga nje uNkulunkulu empilweni yami esemsebenzini. Ngiyacela nje ukuthi ngibambe ngilandele lokhu enisifundisa khona. uNkulunkulu angigcinele nina abazalwane, anilondoloze nje. You mean a lot empilweni yami. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande, umndeni wonke egameni likaJesu, abazalwane ekhaya leZwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngiyathanda ukumbonga uNkulunkulu useyinkosi nomsindisi empilweni yami. Kuningi angenzela kona endleleni, kodwa ngiyawubonga umusa wakhe athe wangenzela wona. Lokho ngangena ekhaya leZwi bengumzalwane nje ongalazi ngisho izwi lenkosi, kodwa namhlanje ngiyambonga uNkulunkulu sekukhona engikwaziyo ngezwi nje lenkosi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu muhle empilweni yami. Lokhu ngafika-ke nje la kakhanyile njalo uma ngizothola umntwana kuye kumele kube khona izinyo nje ezizophuma ngoba suke ngiphethwe izinyo elibuhlungu. Kodwa kulo nyaka ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngikhona ekhaya leZwi lifikile leli zinyo. Uma ngithola nje ukuthi ngiyithwele ngithe ngisahlela ukuthi ngizolikhipha nini. Ngakhumbula ngokulalela nje ubufakazi ney'nkonzo ukuthi ake ngikhuleke enkosini. uNkulunkulu wangisiza. Cabanga ukuthi libuhlungu baleli zinyo lo ngagcina nge-weekend yangiyi-11-12 zikaNovemba kuze kube namhlanje angisalazi ukuthi lashona ngaphi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu nje ongiqhubelayo endleleni. Kungasekhona ukwenza kwami kahle kodwa kuwumusa wakhe ngoba ngithe noma ngiklinikhi ngatholakala sengine-BP-ke manje angisesibhedlela. Baqala banginikeza amaphilisi athi anginawo ekhaya ngiyowadla, then ngoLwesibili ngiye esibhedlela. Mangifika la ekhaya ngathandaza ngathi, Nkosi ngicela ungawadli la maphilisi. Kungaba nini ngidlana namaphilisi? Ngicela ungilaphe.
nale BP abayibonayo, cela unginqobele. Nangempela ngoLwesibili nje lolu esiphuma kulo bengiyobona udokotela eHickleburg, wafika wathi angina-BP. Ngiyambonga uNkulunkulu ungenzela umusa nje endleleni, othe singasabi yena unathi ngey'khathi zonke. Ngiyabonga bancane uba sekhaya leZwi umuntu uyabiyeleka ngey'khathi zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga egameni likaJesu elinamandla, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Amen. Baba Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngizobonga kakhulu, last year ngangingenile emkhulekweni, ngiyakhumbula kuwa 5 days ngikhuleka nje, ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu asiphe nje imisebenzi ihlukile, ngikhulekela nje ekhaya egameni likaJesu. So uNkulunkulu ethembekile nangampela. Usisi wami wabizwa emsebenzini, wabizwa ukuthi keneke ajoyine umkhumbi MSC ukuthi azosebenza khona. So wahamba-ke wenza yonke into ama-medicals nani nje elokhu ekwenza kuze kube nje ilonyaka. So izolo ubehamba wagcina kulungile, wahamba ubeyaphesheya. So nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uhambile kukho konke. Nje ngiyabonga ukuthi lo msebenzi wavela ngangikade ngikhuleka singene emkhosini wa 5 days. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi, ungenzele nje okukhulu okumangalisayo ebengingakucabangi nami. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi usizwa njalo, unomusa kuthina sonke. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyabingelela ubaba nomama uNsibande, abazalwane basentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane basekhaya leZwi. Ngicela ukuxolisa baba ngokudilitha. Ngicela ukuthula lobufakazi ngamandla omkhuleko baseRoma 10 verse 9. Nginomntwana omfana ebefunda e-University of Pretoria, ebenza i-mechanical engineering. Le course yakho bekumele ibe 4 years kodwa ugcine sekuba 6 years ngenxa yokuthi nale module ebingavuma ukuphaseka. Ufundile umntwana, baqeda ngisho abangani bakhe ayifike nabo bamshiya. Akunankinga ngalokho baba ukuthi bamshile, kepha ngiyakubonga nje ukuthi uNkulunkulu baphasa baqhela kuye, ngoba bebebuye belibala ukududana kobungani, babe nesikhathi sokudlala. Usalileke eshukashuka le module engaphaseki. Ukuthe kulonyaka njengoba bathi sekunyaka wa-6 bamtshela esikoleni ukuthi hayi mayihluleke manje cha angebe sakwazi ukunika elinye ithuba, sizomela abuyele ekhaya. Wangitshela ngakhathazeka kakhulu. Ngangena emkhosini ka 3 days ngamcela uNkulunkulu ukuthi angenzele umusa. Sakhuleka abaseRoma 10 verse 9. Ngikhulekela naphezu kwezwi elilapha kumaHubo chapter 22 uverse 5 elithi, bakhala kuwe, bakhululwa, bathembela kuwe, abaze bajapha. Baba kwenzeka isimanga, wabhala-ke umntwana i-exam ngoNovember. Ngomhla ka 23 salinda kama-results, washo ukuthi hhayi iphepha belibhalekile. Aphumile kama-results baba, uphasile umntwana. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambabaza ubukhulu nobukhosi bakhe. Baba bengibuka ngithi inkosi yami, umntwana eseshuka-ke kangaka u6 years wonke kodwa ibuye engaphethe lutho. uNkulunkulu angenzela umusa, ngiyambonga kakhulu, ngiyambabaza. Ngithi akekho ofana naye. Ngiyamkholwa nje ukuthi nalokho kusaseleke khona enye iproject ade yenza nabathi akayenzanga kahle bangamphasisa, kodwa nje ngomusa kaNkulunkulu basamnikile elinye ithuba ukuthi alungise lapha nalapha, amtshela futhi ukuthi akalungise kuphi bese isubmitha ngoJanuwari. Ngiyamkholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi kuzolunga, ngoba mekaphasa lokho kuzobe seqedileke, akwazi naye ukuthi-ke agraduate njengabantwana bonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kwikhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela kumpostoli ubaba uNsibande nomama uNsibande egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane, ngizodlulisa ubufakazi obuyisimanga.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu obekiwe kubaba uNsibande ngokusifundisa iy'mfundiso zakhe. Ziyizo azisedukisi nakancane. Uma sihleli nje ekumethembeni uNkulunkulu, usenzela konke esikucelayo ngesikhathi okuyiso. Bazalwane, besilahlekelwe umfana kabhuti wami, ubesebenzela eThekwini ematekisini. uNkulunkulu emuhle nje, ngizibambile iy'mfundiso zababa uNsibande, ngangena emkhosini wa-3 days. Kuthe ngosuku lwesithathu engukulo namhlanje bafona, kade bemfuna umfana, bathi usetholakele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngimnika udumo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Noma simtholile umfana, simthole emakhazeni kahulumeni, kodwa ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba ukuba uNkulunkulu ubengathandanga ngaba simtholanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, asihlaleni kwikhaya leZwi, singaphumi. Siyamkhulekela nobaba uNsibande, angathi uNkulunkulu angamgcwalisa noma uNsibande ngala mandla abekiwe. Asibiyele Nkosi uNkulunkulu, asivikele kanye nemindeni yethu. Siyabona sivikelekile. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukukubingelela, ngibingelele nabazalwane ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa baba, ngicela ukudlulisa ukubonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngihlangana nawe, benginomntwana obegula ephethwe inhliziyo, besingalali uma sekumsukile. Ngacela umthandazo kubaba, wamkhulekela, kwaba khona nokuxoxisana naye nomntwana nobaba. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, bengilongilindile ngibuka isimo, kodwa ngibona ngisho umzimba wakhe uyabuya. Sekukade kwagcina ukumvuka. Ngithi uNkulunkulu ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Ngibona kufanele ngibonge, ngimveze uNkulunkulu owenza umsebenzi obala, ajabhe uSathane ngendlela okwakwenzeka ngayo. Bengingalali uma sekumvukile, naye angalali. Kwesinye isikhathi ame ngenyawo ngoba umoya awukho. uNkulunkulu ngiyakubonga. Ngidlulisa lolo dumo baba, ngithi impela ngizwa abantwana bakaNkulunkulu besho bethi uNkulunkulu akakumise. Nami ngisho njalo, ngithi akasimisele wena, siyakudinga ey'mpilweni zethu. Kuningi baba engingakubala, kodwa nje ngithi angidlulise udumo, amandla, isandla esiluliwe sinamandla sikaNkulunkulu angenzela umusa ngaso. Qhubeka-ke baba, uwenze umsebenzi kaNkulunkulu. Siyakuthanda, sikufisela okuhle, siyafisa ukungakuphoxi nathi endleleni. Ususifundisile sikwenze lokho ositshela khona ngamandla lawo esiwaphiwe uNkulunkulu. Qhubeka-ke baba nomndeni wakho, sinithanda ngale ndlela. Impela uJesu Kristu uyinkosi, namanje ngisho njalo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Niphile baba nomndeni. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuletha umbono baba engike ngaba nawo, engicabange ukuthi uNkulunkulu baba ubefuna ukungikhombisa ubungozi behaki. Bekunomunye umuntu wesifazane omusha ebengikhuluma naye engimaziyo. Kube sekuqhamuka udadewabo. Uma eqhamuka eza kimi, wasefuna ukungihaka. Kuthe ngaleso sikhathi esisamile sevula izandla, nami sengivula izandla ngithi ngiyamhaka. Kwase kufika kimi ukuthi angithi uJesu Kristu inkosi. Ngasho ngaleso sikhathi ngathi uJesu Kristu inkosi. Wavedane wakhala kakhulu, waheyiza. Wakhala waheyiza ngangokuba akabange saqhubeka nokungihaka. Sehlisa izandla sonke sobabili naye. Waze wangiflathela, waheyiza, wabheka le. Wasuka lapho ebemi khona ehamba iheyiza. Ngithe sengihamba sengibona ukuthi ushiswa leli gama lithi uJesu Kristu inkosi.
ngithe uma ngibheke emuva ngibona futhi uyangilandela ngathi uJesu Kristu inkosi wama, kodwa futhi ngimbona ukuthi unenkani ufuna ukuthi ukuza kimi, kodwa ngilokhu ngithe uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba ugcine engafinyelelanga kumina ukuthi angihage. Ngithe sengiphapheme ngabona ukuthi amahagi njengoba sithanda ukuhagana kunemoya esingayithola ngokuthanda ukuhagana. Ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu Baba, noma lo mbono ube mude okunye angisakukhumbuli, ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela bandi nomama nabangcwele bonke ekhaya leZwi nasendlini nasendlini kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba egameni likaJesu. Bengisanyamalele, hhayi ukuthi nginyamalele nje, angisafuni ukukhuluma la, ngisazilandela izinkonzo zakababa. Nginomkhuleko ubaba asenzela wona, ngiphila ngawo, ngiyawubona umehluko ngendlela emangalisayo. Ngithanda ukubonga kakhulu Baba, ngithanda ukubonga kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi lo mkhuleko uyasebenza, nguphrovile. Ngiyasebenza ekuseni, ngiyawukhuleka, ntambama uma ngilala ngiyawukhuleka. Hhayi, ngibona ungenzela izinto nasekhaya. Nginomfowethu kodwa onesifo sokuwa. Umfowethu lo vele yena from kudala unesifo sokuwa, vele akezwisisi vele izinto eziningi. Dala samthoma lesifo, kodwa kumkhuleko lo wabasenzela wona ngibane ngimvulelele nomkhuleko ngithi ulalele, azame ukulalela nokho. Ngiyambona ukuthi umehluko ukhona nethi utambele akekho right ngokomqondo, vele uyahola nje, uhola ipensheni ngendlela ukuthi vele akekho right. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi lo mthandazo wenza imangaliso Baba, wenza imangaliso futhi Baba uyawenza umthandazo lo nakwezinkonzo zakhe kulesi sikhathi samanje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, lo mkhuleko usebenza ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga nobufakazi engibuzwayo ekhaya leZwi. Ngiyabonga kakhulu egameni kaJesu, amen. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni ngiyabingelela Baba uNsibande, inceka uNkulunkulu nomndeni wakhe wonke ngegama lomfelethu uJesu. Hayi Baba, ngiyabonga, nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu uvule iminyango ebivaliwe. uNkulunkulu usize mina qobo lwami bazalwane. Ngimbonga nje uNkulunkulu Baba uNsibande, ubufakazi nje bokuqala. Ngathi mangiqala ngibhala konke, ngibhala zonke izono zami, ngibhala. Ngabona uNkulunkulu engenzela isimanga. Ngathi ngihamba ngiyovakashela o-anti bey'ngane le emakhaya, ngiyakubo ngithe ake ngiyobabona. Ngezwa ukuthula okumangalisayo, ngezwa uthando nje engingalazi. Saxoxa kamnandi nabo, kwabamnandi. Ngathokoza nje enhlizweni yami, kanti kwakukhona ukuthi nje o-anti abangithandi ngokwakwenzeka ngisewumakoti. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngibone ukuthi empeleni abanalutho, yimi benginenkinga. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Kuningi-ke Baba, kuningi ubufakazi, buningi. Ngiyambonga uNkulunkulu nje ngami nje qobo lwami. Kuningi uNkulunkulu angisiza kuko. Ngiyakhuleka-ke Baba, uNkulunkulu aqhubeka asiza ukuphila kwami. Futhi ngizimisele enhlizweni yami. Ke kwavuka lelizwi leli likaDaniel, ukuthi uDaniel chapter 1 verse 8, ukuthi uDaniel wathi akaye ukuzingcolisa yazimisela enhlizweni yakhe ukuthi akaye ukuzingcolisa ngisho nangesimo sokudla kwenkosi.
Manje ngimethembile kuNkulunkulu Baba, ngiyanikela uqobo lwami kuye ukuthi asize ukuphila kwami, ngenze konke njengokusho kwezwi lakhe. Nama-estate kade ebambekile kungenzeki izinto, ngibona uNkulunkulu evula iminyango. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngizoqhubeka nje nginamathele kuJesu. uNkulunkulu siyambonga ngempela, nami ngangikhala enhlizweni yami ngithi Nkosi uJesu, vusa Nkosi amabe inhliziyo yakho. Kukhona engihlanganyela nabo bazalwane ngikhonza kahle, bayamthanda uNkulunkulu, kodwa nje uNkulunkulu wenzela isimanga impilo yami. Ngiyabonga indaba okuvuma izona abantu abayiqondi, kodwa nje iyamangalisa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba, amen. uJesu Kristu yinkosi Baba. Ekuseni nami ngithi-ake ngidlulise ubufakazi bokubonga uNkulunkulu. Ngiyabingelela kubaba umfundisi nomama, ngibingelele bazalwane bonke egameni likaJesu. Ngithi nami uJesu Kristu yinkosi. Ngimbonile uNkulunkulu, ngangicelile umkhuleko. Ubaba wangipha umkhuleko, waswaphinda wathi angingene 21 days. Ngase ngacela ukuba ngingene u-3 days before ngingene 21 days. Kulo 3 days nje ngimbonile uNkulunkulu ewuphendula umkhuleko kwimpi kade ngibhekene nazo. Wavele nje lo wayethatha izinto, kwawuyena ofikayo ofuna mina ukuthi ngathatha into yakho ngayibeka endaweni ethile. Ngambonga nje uNkulunkulu ukuthi ku-3 days ngingakangeni, uNkulunkulu into ade iyinkinga ngingayazi ukuthi ngabe yathathwa ubani, wayibekaphi. Sengibuzile, sengizamile, kodwa kwawuyena obuyayo. Ngithe sengingena-ke ku-21 days, kwakube sengiyakhuleka ngoba ziningi-ke izinto ade ngiyicela kuNkulunkulu, kodwa khona kade kuyinkinga, kade kukhulu ade ngibhekene nakho. Ngimbonile uNkulunkulu ekuxazulula ku-3 days wokuqala ngingakangeni na-21 days. Ngiyathanda futhi nokumbonga uNkulunkulu, ngimbonile nje ezintweni eziningi. Nangisacaphuna ubufakazi babazalwane, abanye bethi bona uma sebekhulekile uNkulunkulu vele enze. Nami ngathi ake ngikhuleke, umshini ungenayo u-inki kade waphela, ngifuna ukuprinta iy'tifiketi nama-attendance register, kodwa kwakuyi-attendance register. uNkulunkulu wavele wenza lapho, wavele nje inki waphuma umshini. Izinto engangifuna ukuprinta ngabona ukuthi cha, uNkulunkulu ukhona. Nami ngiyacela ukuthi ngihlale kuye, ngikukholwa nje konke uNkulunkulu athe siyokwenza ezwini lakhe, nathi siyokwenza. Ngiyabonga abazalwane, ngiyabonga. Amen.